Siyathokoza, siyabingelela kwizizwe nje zonke, kwiy'godi ney'godi, kwiy'ndawo ngey'ndawo. UNcasana, uNdosi, uMagaye, sihamba noNondaba, uZondi. Namhlanje sizokhuluma ngenye into ehlupha abantu nje, wonke umuntu, ngoba ngeke sithi abantu besilisa kuphela. Le nto ihlupha ngisho abantu besifazane, ihlupha ngisho nabantu besilisa. Uthole ukuthi uyalekha kwimizwa kanti uhlushwa umhlume. Ngendlela-ke esizothaka ngayo ngeke size siyiveze yonke le mithi emakhaya ngithi. Ake sikhone ukuyiveza yonke, kodwa nje bakhona abantu besilisa uthole ukuthi umuntu athi hhayi khona umuthi omvusa nkunzi bekade usebenzisa, mhlampe ubephuza obangalala, ogqubula empala, ombhadlanga konke, uqonsi, kodwa imizwa uthole ukuthi iyalekha. Nomuntu wesifazane kuyenzeka uthole ukuthi angafiki kuvuthondaba kanti naye kunomhlume. Namhlanje uMagaye uthe nje ake siveze le ndube, wasekhicena ukuthi hhayi nayi induku ekuthiwa yicena la. Mina ngase ngifika mina neyami engiyibiza ngeshongwe. Nali ishongwe uma ubuka nje liphuma ubisi la. La noma ungalishaya nje la izophuma ubisi, yalibo nali ishongwe leli liyababa. Ishongwe lisiza ngisho uno-BP, ishongwe liyakwazi ukusiza lapho. Nesifo soshukela, ishongwe liwu-best lapho Magaye. uZondi waseza nenye induku-ke ejulile, ngoba yabo before sikhiphe ividiyo siyajula sihlale phansi sihlanganise amakhanda. Waseza nenye umuthi ojulile ocishe ufane neshongwe uma ubuka isihlahla sawo, awufani neshongwe. Lo muthi ubizwa ngokuthi isidletshane. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngesidletshane ngoba sithanda ukujula. Singena kumhlume siphinde sigene nakomunye umuthi othe ukujula esake sakhuluma ngawo wokuxosha isipoki akanye isilwane. Isidletshane siyangena kumuthi womhlume, ngoba vele Magaye ngithi asiyibiza yonke. Ngoba khona nje konke mhlampe omavumbuka, naloko esigezi sikubale. Okuwukuthi kudistroya ini umhlume, ngoba wena ungathi wena unenkinga yemizwa, uthole ukuthi wena uyalilangazelela kodwa i-system yakho ayililangazeleli. Mhlawumbe ushaya lo one ulale naye umama akayivuthondaba ngobani umhlume. Into ey'hlasela abantu besilisa lezi, thola ukuthi mosala kule age usa-approach-a mhlampe u-30 yeminyaka, awubi nayo kakhulu inkinga yomhlume, kodwa once wadlula ku-30 kwenyuka iyakuqala-ke inkinga Magaye. So kumele wenze njani? Uyachatha, uyaphuza, uyachatha, uyaphuza, ngoba vele sithe ngeke size sikuveze konke. Sithe nje sifika nama-highlight ukuthi ungalokhu uxwayo lokhu uhlaba abantu la uthi wayenginikile umathunga ukuthi ngichathe ngawo nombola, ngafaka nendonya kancane ngachatha, kodwa still induku ayi-pick up. Kanti wena ushaya umhlume nje cha, faka amakhanda kansele kanjalo kanjalo, mhlawumbe seziwu-4 kanye ziwu-5 sengiyibalile ngoba ngithe ngeke ngibale konke. Fake konke lokho, Zonda siyivaleni Magaye, khona osakusho.